ngikhulume ngaso kuthiwa abazalwane angizokhuluma ngerole yomndeni ebandleni. Inkosi yomsindisisi ngesikhathi ngilethele SMS yayithi nje the role of the church, I'm sorry, the role of the family in the church. Inkosi yomsindisisi uma sesibekwa lapha kwi-program bavele bathi nje abazalwane sukuma mndeni. Uma ngiyibona iprogram izolo ngithi hayi Nkosi yami, ngase ngibuya ngihlala phansi ukuyibuka kahle lento ukuthi hayi this is one in the same thing. Nkosi yomsindisisi ebathandekayo sengibingelele bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngingumama Mkhwanazi bazalwane, ngivele emntubatuba. Inkosi yomsindisisi ngisindisiwe bathandekayo. Sayisiye sithi ke uma sifakaza lezansi enkomo kayixoshwa kuma SCM bazalwane nasenkonzweni zethu sithi ngisindisiwe bazalwane, angisindisiwe. Nkosi yomsindisisi ngisindisiwe bathandekayo. Lafika kahle ivangeli ngathola leli bazalwane lakudala. Nkosi yomsindisisi sindisiwe nje bathandekayo. Mhlambe kakubonanga nje inkosikazi ende kunabo bonke kwasethiwa haya ngesithathe yona kuzokhuluma yona. Ngokwemvelo yami ke bazalwane ngingumuntu okhulumayo. Uma kukhulunywa nje bazalwane ngiyakhuluma, kodwa uma kukhulunywa izinto bazalwane ezi-sensitive noma mhlambe ngathi izinto ezi-concrete, hayi noma yini. Nkosi yomsindisisi angisiyena nje umuntu bathandekayo ojwayele ukuhlala noma kuphi akhulume noma yini, kodwa ngeke ngikhulume impela bazalwane uma kukhulunywa izinto eziphathekayo nezakhayo. Inkosi yomsindisisi so ke bathandekayo angikhethwanga mhlambe ngoba kwaziyo ukuthi ngiyakwazi ukukhuluma noma ngabe ngama ngelinye ilanga ngakhuluma, kodwa bayazi abazalwane ukuthi bona baboneni. Inkosi yomsindisisi nginalo umhlabeleli enhlizweni yami bathandekayo ukuthi ngicebile kakhulu nxa ukimi Inkosi yami ngesikhathi ngafika ngasivanele lafika landinele. Inkosi yomsindisisi hayi ke bazalwane ngiyafisa ukuthi ngaphambi kokusho okuningi Inkosi yomsindisisi ngifisa abazalwane ukukhuluma ngale ndaba yomndeni nebandla. Ngifisa ukukhuluma ngale ndaba bazalwane yomndeni kanye nani nebandla. Ngiyafisa ukuthi ngaphambi kokuba ngisho okuningi engingakusho kule mini yanamuhla noma kule mini yantambama, okokuqala bazalwane ngifisa ukuchaza ukuthi kahle kahle uma kukhulunywa ngomndeni kukhulunywa ngani. Ngokujwayelekile bazalwane uma sikhuluma ngomndeni, umndeni uqalwa ngabantu ababili. Uma sikhuluma ngabantu ababili sikhuluma ngowesilisa kanye nowesifazane. Imvamisa bazalwane kuba ngowesilisa ofike esikhathini sokuthi azizwele ukuthi ngiyadinga manje ukuba nomndeni wami, abese uma ewumKristu abese mkhulekweni. Umndeni bazalwane uqaleka phakathi kwabakholwayo nabangakholwayo. Noma uyakholwa unawo umndeni, noma awukholwa umndeni unjani unawo. Futhi noma umuntu ekholwa kufika kowesilisa ukuthi njengamanje sengiyafisa ukuba nomndeni, noma engakholwa kufika kowesilisa ukuthi sengiyafisa ukuba nomndeni. Insizwa engakholwa ke bazalwane uma isifuna ukuba nomndeni iyaphuma iye ngalapha intombi ezikanga khona amanzi, iphuma iye ngalapha intombi itheza ngakhona izinkuni. Namhla ke bazalwane akusakhiwa amanzi, akusathezwa izinkuni sekuyilezi ezikhanyayo. Amanzi asetholakala empompini. Imvamisa imizi eminingi wadonsile yawafaka emakhaya. Usevele ayibona intombi ingabuyibona ebhasini, ingabuyibona etekisini, abese ibuza ama-whereabouts ayo, abese idethe ibizele kaKentucky noma ibizele eWimpy noma ibizele kunoma kuyiphi restaurant, afike ayithengele ukudla iningi abese ibike besivuma. Ukwemvelo kwalokho ukhuluma ngongakholwayo, emvelo kwalokho ke bayohlela amalobolo bese belobolana sebekhala umndeni. Abakholwayo bazalwane uma sefika esikhathini sokuthi ufuna ukuba nomndeni uhlale emkhulekweni, uNkulunkulu
umshanenzo ungenwa ngawo aqala umndeni kodwa ngifisa ukusho emini umndeni uqalwa ngabantu ababili owesilisa nowesifazane bawuqala kanjani bawuqala ngoba bethandana base bethi uma bethandana badlulele kulobolaneni bese beshada inkosi yomsinibusisi kunemigomo ke kumaKristu ebekiwe amaKristu bazalwane bawuqala umndeni insizwe ithenga ingulubise sake inkosi yomsinibusisi abasezweni kabayithenga ingulubise sake baqale bathesta izinto eziningi babone nokuthi inzalo ikhona yini angakhwitha yini abakholwayo abazalwane bayithenga nje isesakeni bethemba uJehova inkosi yomsinibusisi ngingixoleleke bazalwane ngisho ukuthi izingane zethu zingulube isesakeni ngisho ulimi olukhulunywa abantu bethi ungayithenga kanjani ingulube isesakeni kuqala umndeni ke bathandekayo uvela kubantu ababili uma umfundisi eshadisa esebashadisa uyabatshela banikeze i-instruction uma iqeda nje ukubafungisa abesethi sibanibani usuyindoda athi sibanibani usumfazi inkosi yomsinibusise uqala bazalwane eqeda ukubashadisa bengakayi ukuyolala inkosi yomsinibusise bathi bephuma thina abazalwane ekhathi zethu sasingena ngenye ingoma enkonzweni sithi uma sesiphuma sithi bhekane ezulwini lapha kukhona umsindisi inkosi yomsinibusisi sayisisho njalo uma sesiphuma ngoba ngesikhathi usangena isithandwa sakho singene esodwa sayokulinda ngaphakathi nawe wangena wedwa hey uma seniphuma senibambe nethi libhekani lapha kukhona bani umsindisi wethu wenze njani wasifela uqala umndeni bazalwane niphume esondweni sebetshaliwe wethu lapha bani igama lakho uHanda yini lesilungu awuliyekelele kaWanda nanti lele ngifuna usiyabonga kami Siphamandla utshele khona lapha enkonzweni ukuthi manje yesiphamandla usuyindoda ukutsheliwe nje nalokho kuba indoda nalomngane wakhatshela ukuthi usungumfazi kusho ukuthi sekuqaleni kabazalwane umndeni bazalwane uma sikhuluma ke ngebandla the church sikhuluma ngababiziweyo bathandekayo ngesingisi kuthiwa the called ones ababiziwe abakhishiwe laba ngimiphambi kwabo namhlanje awumi lapha ngoba wabo kwathi ufanelekile wazoma la awumi lapha ngoba wezwa uthanda nje wavuka ekuseni kwathiwa wozohlala la kodwa because wabizwa ngelinila wakhishwa uyingakula masikhuluma ngebandla sikhuluma ngabazalwane ababiziwe bakhishwe endaweni ethile namhlanje bazalwane sizohlanganisa laba bantu ababili ibandla kanye nomndeni inkosi yomsinibusisi sonkalile umndeni bazalwane wabantu uqala kowesilisa nowesifazane emini ngifisa ukukhuluma ngomndeni kaNkulunkulu ngizoqala ngikhulume ngomndeni kaNkulunkulu ngikhulume ngebandla ngokwezwi lenkosi sengishilo ngathi ibandla ababiziweyo abakhishiweyo uma sifunda incwadi yabaseRoma ngithi uRoma 12 verse 5 uthi ibandla lingumzimba kaKristu siyezwana yini ibandla umzimba kaKristu abese kuthi njengoba liwumzimba kaKristu ibandla yingoba thina bazalwane emzimbeni kaKristu singamalunga sakha lo mzimba kaKristu ibandla uma sifundela incwadi nje bazalwane noma uyagooglisha kwifoni yakho ichazela ukuthi yini ibandla ithi ibandla i-group noma i-organization ethile evumelana ngokuhlangana endaweni ethile ngezwi likaNkulunkulu lidlule lithi a church i-congregation
igama elisho ukuthi ibandla. Makabonga uNkulunkulu. Manje abazalwane umndeni kaNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane waziqalela yena umndeni. Le mndeni engifisa ukukhuluma ngayo namuhla. Uyena uNkulunkulu uqobo wokuqala umndeni. uNkulunkulu umndeni uqale ensimini yase-Eden. Ngesikhathi edala konke bazalwane kuthiwa uNkulunkulu wadala konke emhlabeni. Ngisendlalela njalo inkulumo yami bazalwane namhlanje. Uthi uNkulunkulu mesedale konke wabona imbuzi nomngane. Wabona nenkomo inomngane. Kodwa uNkulunkulu engaqambile lokho ukuthi zinkomo zimbuzi izimvu yini. Wathi uNkulunkulu kuhle. Wayesethi manje masenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. uNkulunkulu wayesebenza umuntu wambeka ensimini yase-Edeni, wambekela umthetho wathi nayi insimu yami ilimi uyilime. Uhamba phambi isikhathi ke bazalwane. Uma sifunda bathandekayo encwadini, uma sifunda bazalwane kuGenesis bazalwane, siyafunda ukuthi uNkulunkulu masifunda kuGenesis chapter 2 verse 18, uNkulunkulu uthi akukuhle uma owesilisa ehleli yedwa. Wayesebenzela umsisi. Wawuqala uNkulunkulu umndeni. Lo mndeni bazalwane wakhula. Uma uwanda lo mndeni waze waba nezingane emveni kokuba sebephumile ensimini yase-Eden. Phakathi kwalezi ingane bazalwane kwazalwana noma uKhayini wabheka le uAbele ngasekho emhlabeni esembulele uKhayini. Kodwa waqhubeka umndeni kaAdam noEva. Angimile ukukhuluma ngawo kakhulu kodwa bengifisa ukuhighlight ukuthi uNkulunkulu wawuqala yena umndeni wabona kufanele ube khona ensimini yase-Eden. Lo ebengikhuluma ngawo ngendlalela ukuthi umndeni uqala ngowesilisa nowesifazane uvela ngoba uNkulunkulu waqala ngalowo mndeni awuqala ngoAdam noEva. uNkulunkulu ke uma esewuqalile umndeni kaAdam noEva kwabe sekuba ukhondolo ke bazalwane lokuthi makuhlangane owesilisa nowesifazane bakhe ini umndeni. Inkosi yomsinibusise. Hayi ke bazalwane, uNkulunkulu imndeni yayihlonipha. uNkulunkulu uyawuhlonipha umndeni, uyawurecognize. Makabonga uNkulunkulu. So bazalwane, ngiyacela ukuthi ngingakafiki kokuningi engifisa ukusho namuhla nje bazalwane, ngicela umzalwane oyedwa bathandekayo angifundele le ncwadi bazalwane kaGenesis chapter 2, angifundele nje verse 18 kuphela. Omunye bazalwane angivulele uGenesis chapter 8. Genesis chapter 2 verse 18. Ukudalwa kowesifazane. uJehova uNkulunkulu wathi, akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Ngizamenzela umsizi onjengaye. Amen. Genesis chapter 18 verse 18 and 19. Verse 18. Yes. uAbrahama uyakuba isizwe esikhulu esinamandla. Ziyabusiswa kuyena izizwe zonke zomhlaba. Ngokuba ngimkhethele ukuba ayale abantwana bakhe nendlu yakhe emva kwakhe ukugcina indlela kaJehova nokusebenza ukulunga nokwahlulela, ukuze uJehova amenzele uAbrahama lokho amthembise khona. Amen. Amen. Bazalwane, ngitheka okokuqala ngifisa ukukhuluma ngomndeni kaNkulunkulu. Ngawulanda ke bazalwane ukuthi umndeni kaNkulunkulu bazalwane umndeni lo owaqalwa nguNkulunkulu ewuqala phakathi kwaAdam noEva. Thina namuhla bazalwane singumfuziselo wawo. Uma ababili beqala umndeni bazalwane bawumfuziselo walo mndeni. Kwakuyokuba umsebenzi oyisimangaliso kuNkulunkulu bazalwane ukuthi kwakufanele uNkulunkulu uma
igama. Kodwa uNkulunkulu wayenza lento yalula ukuthi iziqhubeke imindeni bakhona emhlabeni lidunyiswe igama likaJehova. Makuhlangana owesilisa nowesifazane bese emshadweni bakhipha umndeni, bakhibandise umndeni. Ngithe bazalwane umndeni uqalwa ngababili bethandana. Sibona bazalwane uqalwa komndeni kuJohane 2 la uJesu Kristu kunesimanga kunomshado ekhaya laseGalile. Kwakumshado lo bazalwane kuyoqala umndeni. Siyabona futhi bathandekayo kuMatthew chapter 22 verse 1 uma ufunda kuya ku verse 14 kukhulunywa ngenkosi ethile eyayenzela indodana yayo umshado kwakuqala umndeni. Uma ke bazalwane siyobheka uthi uNkulunkulu kakukuhle owesilisa ukubahlale yedwa. Okusho ukuthi owesilisa bazalwane noma bangazalwa ekhaya banezinsizwa eziwu-10 kodwa uma lezinsizwa zinganganiwe phambi kukaNkulunkulu ibukeka njengensizwa nje eshala yodwa. Makabonga uJesu. Ukuze lo muntu amukeleke bathandekayo kuNkulunkulu ufanele abe nomsizi. Kube yilona lowo abe nomsizi wakhe ebese lidunyiswa igama likaNkulunkulu. uNkulunkulu kabazalwane siyabona ngithe imindeni yayihlonipha. Siyambona uNkulunkulu bazalwane ngelinye ilanga ehlonipha umndeni kaNowa. uNkulunkulu bazalwane wambheka uNowa. Mhlambe uNowa emndenini wakhe uyena owayeyazi izwi likaNkulunkulu nokudingeka kuye njengoNowa. Kodwa because uNowa wayemlalela uNkulunkulu ezintando kaNkulunkulu, amadodana kaNowa nomakoti babo basinda ngenxa yokukholwa kukaNowa ukulalela izwi likaNkulunkulu. Ungayikhipha umthetho uNkulunkulu ethi Nowa yakho umkhumbi athi wena ungene nomndeni wakho wonke. Abesethu babiza abantu ukuthi abangene emkhunjini. Abantu bazalwane babe bengabalelwanga njengelwane. Kwafanele bangene emkhunjini bonke ngakunjalo ngokwemndeni yabo. Kodwa kabalalelanga. Yini na ingenxa ukuthi uNkulunkulu imndeni uyayihlonipha. Uyadlula uNkulunkulu bazalwane simbona kuGenesis chapter 12. Ebiza uAbraham. Uma sifunda bazalwane ukuthi uGenesis usitshela izinto zokuqala. Izinto ezenzeka eqaleni. Usimbona uNkulunkulu ebiza uAbraham. Uthi Abraham phuma endlini kayisho nasesihlotsheni sikayisho. Uyazwele ngiyakukhombisa lokho. Sasingekho isidingo sokuthi athi phuma nonkosikazi wakho ngoba wayesethe Abraham phuma. Kusho ukuthi uAbraham kufanele uphuma nophathini wakhe ngoba eyedwa kaphelele phambi kaNkulunkulu. Uphelele ngoba ehamba nophathini wakhe basebeqala umsebenzi kaNkulunkulu. Ngizoshesha ke bazalwane uprepare kwami kude. Ngithole isimanga ukuthi bengazi ukuthi umndeni noNkulunkulu nebandla kubaluleke kangaka abazalwane. Isikhathi sami 1 hour. Ngizozama ukuthi ngisheshe ngoba ngokujwayela ukukhuluma ngaze ngidlule nalapho bazalwane. uNkulunkulu ke bathandekayo ngithe imndeni yayihlonipha. Ngenxa yokuthi umndeni uyahlonishwa, umndeni kufanele ube ne-contribution ebandleni likaNkulunkulu. Inkosi yomsinibusisi. Uthi la sifunda khona kuchapter 18 kaGenesis verse 18 to 19. Uthi uAbraham ngimkhethile ukuba aluleke abantwana bakhe emva kwakhe. Inkosi yomsinibusisi. Ukhona lapha ethi khona verse 18 uthi ngiyakumfihlanga yini uAbraham engikwenzayo ngoba uAbraham usengomunye womndeni wami. Inkosi yomsinibusisi. Uma bathandekayo umuntu amukela uJesu noma ungowesilisa noma ungowesifazane baye bethi abazalwane phakamisa isandla athi uma emukela uJesu kuthiwa wayifaka impahla ekhaya. Lo mndeni bazalwane usuke usubusisekile onomuntu okholwayo ngoba usunenxusa elunxuselayo. Usunomuntu abathi uma besenkingeni yena bazalwane agxile phansi empandeni zikaJehova penetrate ayofuna isolution yalo mndeni. Okusho ukuthi bazalwane uma sonke singathatha iposition yethu njengebandla, uthathe umsebenzi onake indlela onakekela ngayo umndeni wakho uzonakekela ngayo.
kangaka. Mhlambe bazalwane ngabe izolo ligcwalile. Yebo siyazi ukuthi abazalwane babanje ukuthi basesemsebenzini. Kodwa ngokomsebenzi kaNkulunkulu noma singagcwala kuleli tende kakuyeneli. Ngoba lithe izwi lenkosi hambani nenze izizwe zonke abafundi. Kufanele bazalwane lona lo waphume emndenini wakhe asabalale ashumayele ivangeli. Uyiqale ekhaya imvuselelo ngithenkonzweni yasekuseni namhla besinayo. Ngathi kunomhlabelela sayisihlabelela ensukwini zethu zobusha sithi ayiqale kimi imvuselelo Nkosi. Ngokwalesi sihloko esinikezwe sona imvuselelo ayiqale ekhaya. Makabonga uJesu. Ayiqale ekhaya imvuselelo makabonga uJesu. Akuqali ingane zami ekhaya zifunda ukuthi uma ngizidla ukudla masingavele ithathe ukudla zidle. Zithi zona imali kamama noma imali kababa mazazi ukuthi ukudla kuvela kuJehova. Ubani ozosho lokho yimi emndenini wami. Ngoba uAbraham ngemkhethela ukuthi ayala abantwana bakhe. Nawe njengobiziweyo ola ukhethela ukuthi yiba nomsebenzi emndenini wakho. Ubusuthatha lokho kwenza emndenini wakho uzokwenza ebandleni. Ibandla bazalwane libe nalobu budlelwane nomndeni. Ibandla likhulume kahle emndenini. Musu ukuthi uma ufuna ukuphuma endweni zomndeni ake ngithatha mina abazalwane ngigale ekhosini kwaMkhwanazi. Uma uhlangana nomuntu kwaMkhwanazi nje lomzwethi athi uhlebhu wabeswazi. Uma umuzwe ethi uhlebhu wabeswazi ukhuluma ngomuzo wakhe weyimi. Sengifuna ukuphuma-ke manje endweni zakwaMkhwanazi. Sengithi hayi mina angisazi ukulunga ukudla inyama yembuzi futhi angisazi ukulunga ukuba ngibe khona uma nenza umsebenzi ngoba manje ibandla lami alimfuni umuntu owenza umsebenzi. Kusho ukuthi ibandla lapho kangilikhulumi kahle. Makabonga uJesu. Ngoba umndeni wami uzongithanda mina uzona ibandla engikhola kulo. Kufanele bazalwane ibandla njengomKristu ulikhulume kahle emndenini. Uxhumanise ibandla nomndeni. Ibandla lihlonipheke ngenxa yakho uyinxusa lebandla emndenini. Uma bazalwane nakho imndeni nakho nabazalwane sebenza imisebenzi ngendlela eyiphucukileyo. Yenziwe nje imisebenzi ngendlela eyiphucukile bazalwane. Kufakwe igama lenkonzo senza inkonzo kabani. Senza inkonzo kabani. Owantu uyabona lo muntu emndenini ukuthi uyayithanda le misebenzi. Kodwa manje ibandla liyinkinga. Ibandla bazalwane kufanele ngilimele. Mina bazalwane ngikhuluma kahle ukukhamba ngale kithi ngisho ngaqhamuka bazalwane ufika amakhosi abaMkhwanazi ehlangene emgeza inhliziyo inkantolo yakhona le kuthiwa umgeza tribal authority. Wafika ehlangene khona zonke ingqophunga zakwaMkhwanazi. Uma uyofika nje uthi ngumPentecost ngicela ukuthandaza kuyothiwa umfundisi kaMancube emthethelela athandaze because ngilimele kahle bazalwane. Akudingi-ke nokuthi ngikusho sengabiza noma ubani omunye la endlini. Oke bafike baswazini nithi awusukuma ukhulume uMancube ubi kanjani ngebandla lasePentecost. Ngani bazalwane kudinga ube yinxusa lebandla emndenini. Uzobona bazalwane ibandla bazolihlonipha. Abantu balibukela phansi ibandla noma yilePentecost noma yiliphi because abazalwane kabalibeli ibandla emndenini. Ake ngikhulume kanje bazalwane. Njengoba ngimi la phambi kwenu inkosi yakwaMkhwanazi mhlawumbe inezinyanga nje seziwu9 idlule emhlabeni. Angithi ngibona kahle bazalwane ukuthi kufanele uMancube ngabe usakhaphuzela ngeingubo ezimnyama. Kufanele ngabe uthi umani umbona athi sanibona. Hamba ukhothamela nehlahla sanibona. Kodwa ngenxa yokuthi bazalwane ngilimele kahle ebandleni. Akukho ngisho umuntu owangibuza ukuthi uMancube kayimbethe ngani ingubo. Kuyakuba inkinga ke bazalwane ngoba kwesinye isikhathi thina bazalwane sicindezela nasodwa. Uzwe mhlawumbe angisho ukuthi kwenzeka kimi ngishinde ngeke
zezipho sekushonile sifika nabantu besifazane manje ngiyangxabekela abazalwane namaPentecost ukuthi ufike engcwabeni wakho ufice iprogram ethi izipho ufike iprogram ithi izipho present iprogram yomngcwabo ezani izipho ngiyayibuzela ezani hayi kabi sakhuluma ke bazalwane ke kusePentecost iprogram isithi kushunyana futhi umfundisi nakhona nikeze 5 minutes bese kuthi uma sebeyanga sekugcineni bese kuthiwa izipho ezani maPentecost amhlophe ezani izipho emgcwabeni uzothola ukuthi bazalwane uma ibandla siyolamukele njengobusho bukaNkulunkulu ethi ngimkhethile uAbraham ukuba ngomunye womndeni abeseluleka abantwana bakhe ngemva kwami ngoba uAbraham uyoba isizwe esikhulu usetholeni isibusiso kuJehova nathi bazalwane ukuze silishumayele kahle ibandla ivangeli asimele kahle ibandla emndenini yethu ulimele kahle nje bazalwane ungabafaka befundisa abazalwane umfundisi okame lapha bazalwane athi umuntu ofuna ukukholwa lapha ebandleni lami akamazihli inyama zembuzi nezenkomo nani kodwa kushunyayela uJesu esindisa umuntu ebese kudingeka umzalwane afunde iBhayibheli abeselizwa izwi lenkosi ukuthi uNkulunkulu uthini ngabafileyo abese mndenini wakhe afakaze ngokushiwo iBhayibheli uthi-ke lo baba wemoto uyazi ngizwa abantu abaningi uyayikhuluma le ndaba amadlozi sengithi mina baba unenkinga ngendaba yemisebenzi na uthi impela kangazi xabanaphi nelokhumana neBhayibheli ngithi nanzela uyofunda incwadi kaDuteronoma u-30 if I'm not mistaken 30 or 31 uthi-ke yena angimbhalele ngicela niyivule nje bathandekayo ugogo uSibiya nje uyazi kahle uverse 17 wakhona uthi uJehova uthi ngithukuthela ngegcwala ulaka mina Jehova uma ngibona abantu bethulisana bodwa uthi ulaka lwami luvutha ngishise laba abadumisana bodwa ngize ngiyoshisa abafileyo abaphansi emhlabathini bazalwane uyibandla kufanele silicusele emndenini ngokulimela sikhulume ngokuthi izwi likaNkulunkulu lithini uma bengibuza ngezwi ngithi uJesu ngambona la kimi ehlanza inhliziyo yami uthi wambona phi wena mbolala phaki ehlanza inhliziyo yami ngimbolala phaki ehlanza inhliziyo uthi nje ngikhuluma ngoJesu mngeni wakithi engambona lapha kimi ehlanza inhliziyo yami uyazi bazalwane ngelinye ilanga ngame emndenini wakwaMkhwanazi kushone inkosikazi beqala bedemela izintombi zakhona zithi ayi naleli bandla ngasengiyama ngathi hayi bo akukaze kufike umfundisi la ekhaya ukuzoshumayeza lo nkosikazi wala ekhaya kodwa wabona inkambo kwenye intombazana ayisebenza nayo waseyibuza ukuthi ukhonzaphi intombazana yathi ukhonza Pentecost nangu-MC lapho yathi intombazana ngikhonza Pentecost waseyithanda lo makoti wayilandela ngakho bacoleleke befundisa wayiyele bona inkambo komunye asimele bazalwane ibandla abayizwa bazalwane imndeni kayiwafuni nje amabandla ethu is because thina ngasiwamele sivele sithi hayi kulungile bazalwane njengoba nina-ke mndeni nihlabile kangizukudla mina ngoba ibandla lami alikudli okuhlatshelwa abafileyo khuluma ngoJesu wambona kuwe ehlanza inhliziyo umndeni bazalwane ubalulekile ebandleni umndeni ebandleni ubalulekile kanjani na umndeni wakho ngesikhathi unakekela
lihle nebandla kanjalo bazalwane licabangela ibandla ubone ebandleni okungahambi kubo kahle ubanikeze bazalwane ubagqokise kuphela ungami ngabufakaze nabo ukuthi noba nibabona nje ukuthi njengoba ngigqoke kanje bazalwane sokuzosukuma umzalwane nathi njengoba umbona nje umesisi Mkhwanazi mina ngiyawenza umsebenzi kaNkulunkulu njengoba umbona nje umesisi Mkhwanazi emhle kanjena wakuthengelwa yini lokho akugqokela kasakuza uNkulunkulu njengoba singakwazi ukuma ngengane zethu kanjalo nebandla uma imindeni yethu sikwazi ukuyinakekela siphe konke edingayo nasebandleni kufanele support kanjalo ufanele support kanjalo ebandleni bathandikayo le isho ezokhuluma ngayo yayilimaze emphefumulweni ngesikhathi ngi-financial disposition uma kuthi u-financial disposition usungemuhle kwezezimali ungakwazi ukunikela kodwa mhlawumbe ungisibindi nganikela ngambona uNkulunkulu ayivula iminyango ngakabona uJesu ngambona uNkulunkulu ayivula iminyango bazalwane ngakho ngiqonda ukusho ukuthi uma ngikwazi ukunakekela umndeni wami ulala udlile mabakhona abazalwane enkonzweni abafakazayo ukuthi nginjenje uma Mkhwanazi nawe mzalwane kube njalo ulingani umndeni nebandla makabonga uJesu bazalwane ake sibuke indaba yokuzalwa kukaMoses uMose bazalwane uNkulunkulu wayenakhe ezingqondweni zakhe ungakahlukunyezwa umndeni wamaHebheru eGibhithe ukuthi eGibhithe kuyozala indoda egama layo uMose ngiyosebenzisa yona ukukhulula isizwe sami ebuqilini ukuze afeze leyo njongo kaNkulunkulu kwafanele athole umndeni ozomkhulisa sezele uMose wamthatha unina ngoba bebulawa abantwana bamaHebheru wayombeke emfuleni uma esembekile lapha lithi iBhayibheli uyoyifundela nje bazalwane leyo ndaba uExodus chapter 2 usuka verse 7 uyogcina verse 10 uma indodakazi kaFaro yehli yogeza kuthiwa yabona lento esiyithuma intombi ehamba nazo eziphekezelayo indodakazi yenkosi zathatha uma isivulile yabona ingane kwasekukhala uyingane kubingelele uma ikhala ingane umilaphi uMiriam udadewabo wengane wayesathi ngingakusiza inkosazana ngiyokubizela umuntu ongakhulisela ingane yathi indodakazi kaFaro hamba umbizo uma esefikile uthe enkosazini thatha lengane uyomncelisela ngithi uyayibona amabele ukuthi ungomunye wamakhosikazi atetshile abulawa ingane yakhe uthi ke hamba umncelisele lengane hey wasesizakala unkosikazi wafezeka injongo kaNkulunkulu kuMose ngoba ngesikhathi le nkosikazi ikhulisa lengane iyayincelisa iyayitshela ithi umHebheru ithi wena ungoyenzalo kaAbrahama wena ungoyenzalo kaJakobe uyinzalo yezizwe eziyishumi uyinzalo kaIsrayeli makabonga uJesu uyathana iphathi edalwa umndeni ukuba kumile into kaNkulunkulu kunomuntu uze uNkulunkulu kusasa asebenze ngayo thina nakho-ke benemndenini ubaba wahamba masolo wohle eGoli kabuye isiyabithi ingane engilambile shayawunyeke mina uyihluhlu ukuthi ngapha eGoli uyatshala yini ukuthi le ngane ungasebenza ngayo kusasa ibe umndeni kaNkulunkulu ngoba ikhulu iyazi leli gama lezinto ezidliwa uyise eGoli umama kaMoses watshala lento yobuHebheru bamaHebheru kuMoses yayisikhulu indoda lithi iBhayibheli uthi uma isekhulile uthi-ke uma isekhulile uyombuyisa uma isebuyisiwe usefika ukanje igama kuthiwa uMose ngoba wathola emanzini kodwa manje ubuHebheru bamaHebheru kulapha phakathi kubo uyazazi ukuthi mina ngingowozalo luka-Abraham mina ngingowozalo luka-Isaka mina ngingowegeneration ka-Israyeli ngingowezizwe eziyishumi-12 yingakho lokho esephuma uNkulunkulu besehlangana naye entabeni yaseHoreb ambuyisele khona ukuthi kawukhulula abantu bakhe uyokhulula umndeni ngoba uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngalomndeni sikufunda uExodus ngoba uExodus bazalwane usitshela ngeredemption usitshela ngokukhululeka uExodus uma umfunda nje ukutshela ngenkululeko kuExodus bayakhululwa abantu kanti uGenesis uthi kwakwenzekani eqaleni makabonga uJesu uma sidlula bazalwane sibuka
ubadala umndeni. Indoda iba nomfazi bazalwane. Esizulwini noma indoda ingaba nabafazi abawu-25. Kodwa kuthiwa wonke no-20 izibi. Umfazi lo wangena kuqala wazogana le ndoda. Okungangokuthi bazalwane emndenini uma indoda isithule noma ingafela endlini yesincane kazana esithanda kangakanani. Uthi uma usuhlangene umndeni ufika ubuza ukuthi umfowethu uhambele kuphi. Bese kuthi hayi uhambele endlini kaMkhwanazi. Uthi hayi landana ihlahla lomlahlankosi. Abese yothathwa lapha endlini yesincane kazana ngehlahla lomlahlankosi. Alethwe lapha endlini yenkosikazi. Futhi umuntu osuke esehleli indoda kungeyakhe nobe engaselutho. Abese kuthi labe bebethi kuthandwa thina uthi uhamba nolala endlini zenu. Bahlala nalapha enyaweni zayo indoda noma bangaba khona. Ababuzwa nanokuthi uthanda ubaba ngcwatshwephi. Kubuzwe enkosikazini ukuthi mama ubaba singamngcwaba kuyiphi indawo. Makabonga uNkulunkulu. Emndenini yabantu awuzazi noma uzipho noma uncikicane noma nje ukhona nje ungenele mpaka behlebuka nje ungena endodeni nomkayo wafika wena wathi sithanda wena kunomkayo. Uma sekufika usuku lokufithi ngibizeleni unkosikazi iyazi naye ithi ngibizeleni unkosikazi ayisayikhulume yakho. Asidluleni ke bazalwane. Watshala le ndaba yokusuka ekhaya kuyiwe endlini kaNkulunkulu kuyophuleka. Nanamuhla amakhosi kabazalwane nanamuhla kukhona amanxusa ayamresist usathane isibindi asithola kuHana. Ngoba uHana bazalwane wabekezela endlini kaJehova emkhulekweni engcwele kwakuthiwa zenzeki emndenini wayeyinyumba eyikho konke kodwa kuNkulunkulu wabona ingane eningi kuyo. My Jesus, yini na umndeni ohlangene noNkulunkulu. Kwakunyuka indoda la nonkosikazi wakhona. Unkosikazi wazofika wabibitheka phambi kwaJehova. uJehova wayesegcwalisa izifiso zakhe. Asidlule bazalwane, ngiyahighlight nje le mndeni. Ake sifike endabeni yokuzalwa kukaJohane. Masifunda bazalwane, sifunda uLuke chapter 1 uverse 6 kuya verse 7. Kuthiwa bazalwane uZakhariya noElizabeth babelungile beyigcina yonke imithetho kaJehova behamba kahle phambi kukaNkulunkulu bengasoleki bengenasici lesilungu lithi they were blameless. Okusho ukuthi umndeni uthethe kahle wawuhlanganisa nebandla walimela kahle emndenini uhamba phambi kukaNkulunkulu blameless. Noma bangakublame abantu ngoba abantu abayisweli indaba ayisho kuwe kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi wena you are blameless. Ngithanda ukuthi kuthiwa bazalwane base bebadala bengenangane kodwa babethembekile kuJehova. Yilowo mndeni uNkulunkulu ayidingayo. noZakhariya wayekhuthele ukuyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu ethempelini. Yingakho wathola lesi sipho sikaJohane. Fike esikhathini sokuzalwa kukaJesu uNkulunkulu wayengavela athi ezulwini ubani ozongisiza ukwehla emhlabeni ayokhulula abantu bamezulwini. Athi uJesu yimi. Athi nayi incwadi mawe ngamnika incwadi noma zihluthulele avele nje iqithike into yakwabezulwini ithi gili kithi njengamatshe esanquma ifike ithi bhuqa emhlabeni ibisithi igama lami nginguJesu Kristu ngithi phendukani ezonweni. Kodwa ngoba uNkulunkulu wayefuna ukuthi uyadinga ukufundiswa uyadinga ukuba kule nyama nathi esikuyo wambeke esibelethweni sentombi. Isikhathi sokuthi manje nicule esontweni. Isikhathi sokuyothandaza. Wozani sikhuleke. Wafunda naye ukuthi abizwa bizo lomkhulekweni azokhuleka. Wafunda naye ukugeziswa, agqokiswa athunywe esontweni. Wahamba indlela nezinye ingane. Uthi umhlabeleli bazalwane, kukhona umhlabeleli ngakhona ukuthi abaningi bamazi. Abazi umculelwa yini yedwa bayamazi uthi ngomzimba wafana nathi
nje ukuthi nizokwenza njani. Ziyasibhora nalezi zalukazi enkonzweni thina siyiphathele iadolescent. Yini na is because thina sithethe entandweni yowesilisa nowesifazane. Yena wafana nathi ngomzimba, wafundiswa njengathi, kodwa ngezono kafananga nathi. Wayedinga umndeni. Angazi noma abazalwane bayabona ukuthi umndeni ishayi nje elukiwe nebandla. Ukuze abazalwane ibandla liphumelele, I repeat, kudinga silimele kahle ibandla emndenini yethu. Abangathi abantu, hawu kuhamba indoda izolo nje. Usuhamba ngekhanda lethi mina ibandla lami alifuni ukuhlonipha. Ngicabanga ukuthi bangaphinde bafika labo bantu bazokhuleka emzini wami. Ngeke badinge umuntu bazalwane. Uyazi webathandekayo, usubeka indodakazi yakho uzoyikhipha. Ushaye umndeni nje uthi sizokwenza kanje. Abantu abangakholwa bazalwane bayabalalela abantu abakholwayo. Ithina sinenkinga yokungayilandi indaba yethu. Ithina nje bazalwane sinenkinga yokungayilandi indaba yethu. Uthi cha, la ekhaya ke sizoqhuba kanje. Kuthi uma ngabe sekufika umndeni besithi ndoda batshele mama. Batshele mama. Manje ngeke kulunge mama. Batshele ukuthi manje kuzofika abazalwane. Yini okufanele kwenzeka? Ngithi uma sekhuluma wena wafika kulomuzi. Bazothi bephuma nje bebethi yini lesingayenza. Ngempela uma usuthulubu kanje umfana usibani useyini ngoba phela uhlulwa yilomfazi. Udayiswa ubani yilo muntu ohleli naye la endlini osaba umndeni wakubo othi makube uwena owutshelayo na ubuso uyavuma uyawutshela usukhohliwe wena ukuthi wafika una 32 teeth naye wamfica namazinyawo 32 ngesikhathi athi ngitshele ukuthi kuyilungelo lakho baba ukutshela umndeni ukuthi siphila kanjani. Indaba bazalwane wamakhono indaba ikhulunywe kungakafika ukufa. Musu ushiya umuntu akhankingeni. Usaba ukubiza umndeni wakho, utshela ukuthi wena usuphumile endweni zawo. Ebese kufika ukufa, unkosikazi asala benenkinga. Akuthi kukuhle nje ucela bakini baba. Ubatshela ukuthi njengoba ngikholwa, ngicela ukuphinda ngisho lokho. Ungakagani usaphulela ekhaya usuke kungelulu ukushaya imithetho ngokuthanda kwakho, kodwa ngesikhathi usunonkosikazi wakho uphuma nje wakho umzo wakho lapha ubusuthi la kwami kuzokwenziwa u1 no2 no3 kwakho. Biza umndeni wakho utshela ukuthi mina uma sengihambe emhlabeni kuyokwenziwa ukuthi ngeke kwenziwe. Musu kushinga nebantu enkingeni. Ngoba inkinga isekutheni uma ngabe ubaba besaba bakubo. Kufika ukulala. Uyiyamudla lento enhlizweni abesidala kodwa umasiphandane uyakwazi ukuyikhuluma leyosala khuluma. Ngakhuluma uthini nabantu? Sekufanele ukuthi kube yibo abakhuluma phezulu kwakho. Kodwa indoda ewuthandayo umndeni wawo iyawuprepare ngaphambi kokuba kufike usuku lokulala. Ngakho ke bazalwane uma beningakalungisa banolungisa. Nani madoda nami nisanda kuganwa. Hambani niyotshela abazali benu ukuthi njengoba wena ukholo emndenini wakho ufuna ini. Ngoba thina siyolokhu sibabaza sithi hawu singasazi ukwenza lutho. Singasazi ukwenza lutho bazalwane. Futhi bazalwane simmele omunye umzalwane. Izwe silifundisa bazalwane ithi ena sisizane sincuselane. Simsize bazalwane noma umzalwane simmele angathi uma umzalwane sekufika insuku senze lokho esithi singisi when days are dark friends are few. Uma umzalwane sekufika isikhathi sethuzela iminyama thina bazalwane asondele bafice kukhona thina. Bafika nje kukhona thina silokhu sisho kancane nje sithi abayokhuleka
uma ungene ekamereni lakho mzalwane ufike uyishaye inyembezi ubusuphuma uhlamba ubuso uzohlala nabo bakufice uhlele nje ubheke phansi na usho ukuthi igama lenkosi liyinqaba bathi noma bengena bafisa ukuthi bafika uyihlala nje bese besola ukuthi lento bazoyenza izomukela ubani hawu bazalwane sigcina abantu abangakholwa befa ngoba befela bese siqukula nawe ukholwa sikukule nawe ukholwa usugovuze lo amanzi kashukela uyaphuziswa ulazizwi ukuthi bazalwane lisithi sonke simele ukufa lithi uNkulunkulu akasusa ukuphila kodwa uyadala amasuthi omxoshwa ngabe umxoshwa kuye Jesus bavele bangene bathi gaga bafike wena ungathothobele baphelelwe ngamazwi ukuthi bazothini bazizwe ihumbe likaJehova zithi igama lenkosi liyinqa zikushokile phela iningi inyathi ethi uma isifenye ziyichake zithi iyofela kude lapho iyofela khona balingisa iy'nkomo bazalwane ziyabhonga emswanini kodwa umani isukela yakude nabaleka niyobafica sebehleli lapha bethi wemakuya kancane beyadliwa le yini enidalelo kho yini alilimelanga ibandla kulo mndeni melana ibandla kulo mndeni nalo mndeni bazalwane uzolibona ibandla ulithanda makabonga uNkulunkulu uma bazalwane kufika isikhathi sokuthi iwundlu likaNkulunkulu athi uFiliphu ngelinye ilanga embona uJeseza wathi bheka iwundlu likaNkulunkulu etsusizolo zezwe fika isikhathi bazalwane lokuba eseshilo wathi uma ngiphakanyiswa mina ngiyondonsela kimi nonke senyukele esiphambanweni bazalwane useyalenga esiphambanweni lithi iBhayibheli lami bazalwane uma sifunda uJohane 19 verse 26 uthi uJesu wabona umfundi amthandayo ongumfowabo wayesathi kuye mame bheka nansi indodana wathi indodana bheka nangu nyoka ucizelelani bazalwane a true relationship phakathi komndeni nebandla wayicizelela uJesu ukuthi ibaluleke kangakanani ifamily endlini kaJehova ngoba bazalwane kuyinkinga ukuthi umuntu mesekholwa abesebazalwane kubantu bomndeni abangakholwa ngamvezi uJesu inkosi nomsindisi nisakhula abazalwane wathi omnye ubaba kimi wathi hawu lebithi kwashikshela wathi hawu mareka usuyivolunteer athi naye bathe ngiyawesaba amavolunteer awaludla uphutha irice ivolunteer lali phansi uma ivolunteer nje selikhona ekhaya kwehlunini embhedeni kulala ivolunteer embhedeni wathi nje nginesaba kabi udadewethu wayithi nje umefike buye koshumayela sekufanele umama tatazela amphekele umama sekufanele ehle embhedeni kulala ivolunteer yini abazalwane asimeli kahle uJesu emndenini umndeni kawukubona ukukholwa kuyinto efruitful ngani ngoba umele kahle khona lamantombazana athi ngoba seyakholwa ayisayithola isibusiso sokufunda ngoba nakho ufundile wena ekhaya ufika nemali ngomhla ka-15 nangomhla ka-25 mhlawumbe nangomhla ka-30 sekufanele le nkosikazi yakupakisha u9 months eswini ijikile igeli lakhe iphekele wena qalekisiwe lolo hlobo lamantombazane uyifisihleli kwasofi bhalofo idlama yogathi shaya imakhini tatazela isalukazi sesiphethwe siyezi siphelela phela nanguthisha nangunesi nalinhleki naliphoyisa ngoba lizanemali la ekhaya ukuthi ngoba nakho ufundile kufanele uphekele uma wakho ngoba nakho umfana wami usuyabhonga waya esikoleni wafunda uyigraduate kufanele kupheke uma wakho uma usukhathele ibhodwe uganongana ngoba phela uma uyindodana yami sikhathele ukupheka ithatha unkosikazi hayi ukuthi uzojika mina akuphela ngithanda bazalwane hayi ngifoswa zingane ukuthi ngoba nakho ayiganiwe sekuyoze kulenga amaphitikoti
ingane yasebenza umqashi ngani unene ozophatha ingane why umama afika kuzalela indoda bese kuthi ngoba nakho wena ufundile uvuka uhamba uye emsebenzini ubuye nemali lo mama ke usejilile unene weingane zakho akazi phatha umethanda ngikhuluma nomakoti manje umama akaphathi ingane yakho ngoba ethanda akakagqilazeli ngoba encenga iplate awulimeli kahle ibandla emndenini ngabakubona ukhono kwakho ntombazana yami malokazana omuhle noma ungafika uphethe amafeja zonke insuku kodwa ngoba umama siyigqile sengane wena nje nhlobo hey njengoba sezafaka amapampasi nje awudingi ngisho ipampasi uyifuna isigeziwe yafaka ipampasi isizolala ishintsha umama nakho phela nje ufundile uyasebenza wabuye wenza into enkulu wasindiswa awulimeli kahle ibandla asingadilazeki izalukazi bomakoti asiphathi ingane ngoba umama ethanda kushindodana yami ithi hey wena nokuthula ngifuna emsebenzini umsebenzi kamama uzoba yini akaphathi ingane niyasebenza kanye noqashi ngani intombazane esebenza ayiphathi ingane mina nje bazalwane ezami ingane kangikwazi ukuyiphathela ngayiphatha ziwu6 ngayiphatha ngaze ngaphela usawuthi noshukela emzimbeni anginaso isizungu sokuphatha ingane isizungu nje so futhi kanazi nje kambe ngabeqala ngaphi kambe ethambaphatha ingane ngubani kambe mina uthiwa ngiphatha ingane ngoba nakho phela kufika umakoti osebenzayo lapha ekhaya safanele sakwazi size sikhotha umgogodla Nkosi yami ingane emhlane ingadi uthi uma esebuya esikoleni umedemu abese efike bengathi mama sesingakanani isipinashi wophatha amaqabunga nesipinashi mama kuze sede kuyisaladi awulimeli kahle ibandla emndenini ulibulele ayida asihambeni bazalwane siyokwenza ilinkeji phakathi komndeni nebandla mina bazalwane isalukazi simzalayo intombi yakwaMlungwane saphile lapha ko90 years manje bese kuthi umama ezala wami uyaphila futhi naye usehamba athi nomama wami uhamba kanje uma ngiholile bazalwane ngifika uma wami ngizomthengela ngo400 rand ngimbiza ingane ekhaya ngilayisha imoto ibheke kwashintshela kumama ngizothenga futhi ngo400 rand ngibhekise kumama kaMkhwenyana ngadla kanjani isalukazi singahlile udla kanjani isalukazi singahlile wena makoti udla kanjani inkosi isalukazi singahlile multiply the churches, to multiply our circuit, to multiply our conference. Uma bazalwane usenjani ikhona into engenzayo. Uma bazalwane uthi uphuma nje uthi abahambe nakuleli bandla labo lensindiso. Asingeni thina inkinga phela yonakele kuwe. Awulibeli nje ibandla emndenini. Ingane ibandla uliveza njengesitha somndeni. Umndeni bazalwane ufanele uthandwe. Ufanele uthanda umndeni. Ufanele uthanda umndeni bazalwane. Empilweni yami ngayivumela nje bazalwane ukuthi kaminakuma phambi kwendlu wathi phambi kwabazalwane ngikhuluma into engingayenzi ngoba ngizomiswa ngelinye. Uma abazalwane simila sifakaza la ngoba nezalukazi njalo zinenkinga. Baze bayingisho ukudla nje noma konke
yini le Nkosi yami ngoba mina ngangivele ngibone yakwabani ngoba ilezitho umakoti ke ngenxa yokuthi ivangeli kaligxilile kuye usephe irevenge ngokuthi angamniki umama ukudla kanti cha uyakuthanda noma akakuthandi mnika ukudla izalukazi ifuna labafana nje ungabafana labafana isalukazi noma singakubhuqa ufike usinike ukudla sithi inkosi kubusisa mntana mvele ubambe isibusiso wena uvele ubambe isibusiso ukuthi usisho uyathanda noma akathanda ubambe isibusiso makabonga uJesu ngaleyo ndlela bazalwane sihlanganisa ibandla nani nomndeni hlanganisa ibandla nomndeni ngize wosqueeze ngoba kumiwona lamantombazana asindisiwe akube yathi uma bathi uthinta lokho kuthiwa into kabhuti uthinta lokho into kabhuti uthinta lokho into kabhuti oyibo intombazana yakwenu le uma ekhaya nabafana bawu-3 ningamantombazana amabili bazofika omalokazana bawu-3 kusho ukuthi seningamantombazana awu-5 isibusiso intombazana yakwenu lo usisi wenu lalela igama likasqueeze kusho ukuthini khona ukuthi squeeze kusho ukuthini khona ukuthi squeeze so le-spelling sakhona sibhalwa kanjani ngoba le ndaba kasqueeze yiyo leyo bandlululo nokuthi nomntana uyena wala ekhaya naye ngokukholwa okuncane kasamveza uJesu enkosini nomsindisi ingani yena bacelane nalobhuti enkonzweni mhlawumbe lo mndeni uyasonta awukholwa njengawe bayakufunda noma kabakufunda iveza uJesu wabo umele ibandla emndenini makabonga uJesu asisindisweni bakithi lapho sihlangene khona nje sikhuluma ngophutho oluhlaza oluphekwe umakoti awupheki ngani wena ngisaqala ukubuza bazalwane kanti uma ekhaya sekufika umakoti amantombazana akhona ajikabe yini nakho-ke ngiyavuma sekufika umakoti ninake basisi bakayikhaya seniyini heyi bayona baba kwethu imilenze izigoqoke bekabenomama bakhona kushiwo lengane yabantu yake yayilayo kodwa bazalwane asidlule lapho mina ngikhuluma namaPentecost amhlophe sifisa bazalwane ukuxhumanisa ibandla nomndeni sizohamba simele kahle noma ngabe ngelinye ilanga kuke kwenzeka imistake kwawalimela kahle ibandla lakhe emndenini uma sisuka la usuyolimela kahle ibandla lakhe emndenini ulimele ube yinxusa kuthi noma kuthiwa sifuna ukwenza okuthile kodwa phela siyazi ukuthi omasibani ngeke bakwenze ngenxa lenkolo yabo ubusuthi awu bencela uphendulo akuyona inkolo yami noma ibandla lami kusho nansi incwadi ubusulivulisa ukuthi libhalwe la ukuthi abakaKristu Jesu abakwenzi lokho umele kahle ibandla emndenini ibandla labazalwane lidinga ukuthandwa uKristu njengalokho eyinhloko yebandla sini nje bazalwane ungumyeni wethu sonke singumakoti silindele ukuhlangabeza umyeni ngelinye ilanga sidinga ukumthanda simhloniphe naye uyasithanda futhi kanjalo emndenini emakhaya kudinga lithi iBhayibheli kwabaseFesu 5 uma uqala uverse 22 noma uqala ngithi ena is from verse 22 bazalwane lithi uverse 20 bani makhona yes verse 22 lithi abafazi mabathobela amadoda kube sengathi kukuyo inkosi njengalokhu uKristu walithanda ibandla wazinikela ngenxa yalo kanjalo namadoda awathande omkawo njengoKristu ethanda ibandla. Uma bazalwane soyibamba lapho nje bazalwane uvela uqale namuhla nje umthando umakoti wakho njengoKristu ethanda ibandla.
ngifise nawe makoti uvela uthobeke. Uvela uthobeke njengokusho kwezilo Nkosi iyophelelisa inkonzo yale relationship phakathi kwebandla nomndeni. So lakala bazalwane noma siphuma lapha isukume imndeni ime ngomumo ukuthi bazalwane nje ngoba sinasiphamke emndenini ehlukeneyo siyokume emndenini wethu siyofundisa uKristu eyinkosi. Ubaba uSibiya wayethi uma busisa ingane enkonzweni athi ufaka uqhotho. Wayasho njalo athi siyayikhunga manje sifaka isisile enqineni lokuthi kuyothi noma isithethwe yizwe thina sisale emkhulekweni sidonsa lolu uqhotho esalufaka enqineni. Ngelinye ilanga izobuya nathi ke bazalwane asihambe siyofaka uqhotho emakhaya. Abantwana abalithandisisi ivangeli lethu bazalwane. Isimanga bazalwane lithi maba abstain. Okubanga bangalithandi liye kusale izinto ezimnandi. Manje yikho bangalithandi. Kodwa sihambe siyolimela sime ngoJesu Kristu eyinkosi nomsindisi. Sengiya ngasekugcineni bathandekayo. Ibandla liyayidinga izeluleko. Ngiyayithanda indodana yolahleko bazalwane. Yayizalwe emndenini. Kwase kuthi ke ngelinye ilanga lomfana wayeseqonda uyise. Wathi baba ngipho kuyisabelo sefa lami ngidle ngisaphila. Wayazi ukuthi njobe la emndenini nje unengxenye ishare yakhe isabelo. Wanikezwa uma umuntu ke bazalwane ehle ebukhoneni bukaNkulunkulu ake nyuki. Siyezwana engathandekayo. Uma umuntu esuka ebukhoneni bukaNkulunkulu uyehla yodla kweziphansi. Kuthiwa ke nale ndodana ke bazalwane yahamba yashona ngale kwentaba yehlela yafika emathafeni. Yadla konke enguthandayo ngoba yayinomndeni. Lithi iBhayibheli sekusile kuyo. Yabuyela ekhaya. Yayibuza umbuzo nje imdumba izingulube yathi bangaka abaqashwa bakababa abanokudla okuningi. Uma iqhamuka ekhaya ubaba usebenzisa le relationship ekhona phakathi kukababa nendodana uyayimukela. Nathi bazalwane kufanele senze njalo ebandleni. Uma umzalwane efikelwe isikhathi sokubabone ngendlela esingaboni thina ngayo. Abone lapha ngaphandle sekuhlumutsha lokuhle kunalokho thina sikubona enkonzweni. Mhla ebuya siyamemukela, simgqokisa ingubo ehlolekile, simfaka iringi yothando esandleni, sihlabele ukhulupheleko sishe naye. Njengasiphathe kanjalo bazalwane ibandla. Ibandla liyayidinga izeluleko. Hallelujah. Siza uNkulunkulu uma ekhuluma kuLeviticus chapter 19. Uma niyomfunda nje bazalwane uLeviticus chapter 19 bazalwane izeluleko uNkulunkulu eluleka ibandla bathandekayo chapter 19 verse 2 kweluleka ibandla bese sidlula bazalwane egcineni siye ku Deuteronomy chapter 6 uqala ku verse 6 bazalwane uwehla nasi sashuko. Bengithi ke siyomfunda bathandekayo kodwa ngibona isikhathi ngiyazizwela nje bazalwane ukuthi isikhathi sesihambile. Sonakala phela bazalwane wasuka nasey'koleni i-period yayeke ukuba u-30 minutes. Ingane lezi sayifundisa 30 minutes sayisingena sithi nje ngqi ushaya imetha ushaya yonke into mhla uthola i-second period uwenze njalo uma kuyi-double period. Manje period si-1 hour. I-hour nje kithi sekuyinto engathi shu. Kakhulukazi othisha baxolele bazalwane abantu abafundela ukukhuluma. Mina ngawukhuluma 5 hours. Umsebenzi esawufundela bazalwane ukwenza njani? Ukukhuluma. Nina niyakhathala ukukhuza thina sikhuza from 7:30 kuze kuyothi amen sithi thulani umsindo hlalani phansi musukhuluma musukumshaya musukwenzani. So bazalwane ngibona isikhathi ukuthi sesiyangishila. Uma sifunda bazalwane lamazwi abhaliwe la uverse 6 bazalwane uthi lapho uthi lamazwi engibuyela ngawo namuhla uthi ayakuba senhlizweni yakho. Siyezona bathandekayo uyayala uJehova ukuthi uDeuteronomy 6 uthi ke bafundise impela wona abantwana bakho. Uthi ungakhulume lamazwi 1 lapho uhlele endlini yakho. 2 uthi ungakhulume lapho uhamba endleleni. 3 uthi ungakhulume lamazwi lapho ulala. La uthi uJehova lamazwi ongakhuluma kuwe namuhla
emndenini yethu siyokhuluma amazwi kaNkulunkulu. Uyaqhubeka uthi uyobopha abe luphawu ebandleni, abe uphawu esandleni sakho. Siyezwana bazalwane, uthi uwabophe ensikeni lamazwi, uthi futhi uwabhale nakuphi nasemasangweni. Thina bazalwane kasikwenzi lokho. Endlini yomzalwane nje uma ungena ufica into engodongeni ethi ngiyabazonda abantu abapretenda sengathi bayangithanda kanti kabangithandi. Noma ufike e-office lomzalwane lapha edeskini umfice ebhalile ukuthi ngiyabazonda abapretenda sengathi bayangithanda kanti abangithandi. Kanti endlini yomzalwane kufanele ukuthi uma ungena ukufice kubhaliwe kuthiwa khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe ayothi noma esemdala ngasuki kuwe. Ufice kubhaliwe ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ufice kubhaliwe ukuthi prayer change things. Ukubhala endlini yakho. Ufice kubhaliwe ukuthi be still and I know that I'm your Lord. Asikubhali thina bazana lokho sibhala lezi zinto zasemhlabeni. Ubhala endlini yakho umzalwane uthi kudela umakhasana yena ayibona ayibulalana. Kodwa lithi iBhayibheli lamazwi wakhulume ubafundise impela abantwana bakho. Wakhulume noma ngabe uhlele endlini yakho. Wakhulume noma ngabe uyahamba endleleni. Wakhulume noma ulala noma uvuka. Uwabophele ensikeni. Uwabeke emasangweni akho. Ingani laba abanye niyababona bebhalile bethi dumisani nje. Yini babhale bona? Nasemotweni zabo bathi omzondayo nomzondayo uyozenza njani? Eyomzalwane imoto uyifithi ibhala ukuthi amantombazana namuhla aphuza njengoyise. Alikho izwi likaNkulunkulu. Wabazalwane kuke kwakhulunywa siphuma 100 years bazalwane. Ayikho into eyangijabulisa njengokuba eRustenburg bazalwane ngizibone ngimi phambi kwendlu kamfundisi uSpuna. Bazalwane uSpuna umndeni lowa inkosikazi yavuma yadela uthando lomyeni wayo waphuma wazohlupheka eSouth Africa ukuba wena mPentecost uyibone la. Mina ngafunda lokho bazalwane ukuthi lapha leli yavangeli balishumayela ngenyembezi. Thina sasigcuma kamnandi. Babelishumayela bazalwane kungakakhanyiswa amakhandlela asakhanyiswa iphefu. Thina silishumayela kugesi. Kodwa manje siyashuleka ukulishumayela. Makabonga uNkulunkulu. Ngakho bazalwane kufanele izwi lenkosi silikhulume noma isikhathi siyavuma noma sivume. Zibhoreke ingane zethu ziyolala ziyobuya zisijoyine kusasa. Ngithi ekhaya sikhulekeni. Kuthiwa sisabuka ukuthi mama ufica kuhlelo wonke umuntu angihlabe izinto zenu bazalwane zinhle ngiyanizwa uma kufika esikoleni ekuseni kunokuthi umzalwane nathi uyazi enkonzweni ka5 namhlanje ushumayela kanjani umfundisi phela kodwa uzwile ukuthi ngi-update njalo ngazi noma nokhaphela usekhona ngoba into engenasikhathi na uzobe fika bathi umolile usibani kade yenza ukuthi badabuke bathi ubani ushonile ngempela. Nabo bonke abadala abahlala khona lapha ilona azwi lelo abalibhale ensikeni abalikhuluma impela eliwuphawu engalenza akububi wabazalwane ningizwe kahle. Kodwa ngisho ukuthi kukho konke sikwenza phela sibe khona isipayiso sokhona. Thina ngesikhathi nokwethu impela izwi kufanele silifuna ngithi akuzokhuleka abantu bethi basabuka ababukayo bangizwe sengithi ngingowakho Nkosi wangibonisa lolu thando lwakho ngilangazela ukusondela khona buseni bakho. Bese bayibonela ukuthi kufanele bese wake wakhuluma ubaba uMkhwanazi wathi mama umyeni sengithe kumancube akayiyeke ingane zeyibukela iTV thina sikhuleke sobabili wavele wavuka nje bomvu wathi lapha emzini wami
kube khona abantu abazobuka iTV sikhuleka baba ngeke wathi manje ngiyahluleka uvele yiyekisa ingane zami lento ezithandayo ngiqonda ukuthi abazalwane sifika lapha ngibona lezi amangalisa ezenzeka lapha ngathi enhlizweni yami ngiyamthanda umyeni wami owangibona enkonzweni yambazalwane wangiletha lapha ePentecost angifika abazalwane lapha ePentecost mina ngoba ngasho ngiyayizwa ivangeli ngihliziyo mina ngafika ngoba ngiganile bazalwane ngafika nje ngiyinqokonqoko nje into esindiswe bazalwane insimbi ezinye eyayeka inyama yenkomo nembuzi emzini kaNcube ubaba wayefuya inkomo nembuzi lezini ngakuyena nje bazalwane ngithi kukhona kangakudla nalapha ke koMkhwanazi ngaqala manje lewathandekayo ngathi ngiyabonga ngoba lezi zinto engiyibona ngaba ngiyibona ukuba kayizange ngibone lensizweni lethela ngakho ke bazalwane finally ngithi asambeni emakhaya kabazalwane ngicela nifundele incwadi yaSambulo chapter 3 bazalwane wonke kukhulunywa uJesu yalibandla uzakhuluma ngithanda ukukhuluma nebandla leSelaudicea athi kuverse 17 athi ngokuba wena uthi ngicebile angeswele lutho kanti wondathukelwa ngoba kawazi ukuthi wena awuboni iphuputhu uhambaze udinga ngabe uthenga kimi ingubo emhlophe uthi ngize ngunike nomuthi okugcoba amehlo ukubona izono zakho ilawo mazwi engifisa ukwasha mina bazalwane nifundele emakhaya uchapter 3 weSambulo bazalwane kodwa ngiyakhuleka ukuthi bazalwane masiphuma la asiyowabopha amazwi ensikeni asiwabeke emasangweni ethu bazalwane noma singawuphuma siyowabeka emasangweni kodwa akathi uma engena umzalwane odongeni labakho afice kulenga nje certificate noma imbhalo ilenga odongeni bazalwane phela ngeke ningcolise izindlu zenu bazalwane ngamaselotephu nangobostik bazalwane nilengise nje ngento ezithile nizoklikha ngazo umusho uJesu Kristu eyinkosi uletha ubuKristu lapha emndenini umele ibandla kahle emndenini umndeni ulithanda ibandla okhonza kulo nawe uthanda umndeni wenze kahle umveze uJesu eyinkosi nomsindisi asukumene sikhuleke bazalwane asukumene sikhuleke bathandekayo ngicela indodana yami shonaphi ngicela uzokhuleka mthalana uzokhuleka mthalana uzosho konke okushila uma sekhulumela ishila izwi uyosho konke okusenhlizweni yakho bese uyakhuleka Cala ke sivala amehlo sithandaze manda laboshika lababasaya babongcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sizoletha Nkosi babongcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha wonke umyalezo odlulisiwe Nkosi namhlanje ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uthi uJesu wena uPeter phezu kwaleli dwala ngiyabulakha ibandla lami babongcwele siyabonga namhlanje ntambama ukuthi phezu kwawo wonke umuntu olapha endlini liyakhiwa ibandla siyabonga moya ngcwele ukuthi imndeni kusukela namhlanje iyahlangana nebandla in the mighty name of Jesus Christ siyadiliza yonke imgoqo ekade ikhona nekade ibophile siyakhulula izinhliziyo ezibophelene siyakhulula izinhliziyo ezinolaka ngegama lika Jesu siyamemezela ngamandla ukuthula emndenini in the mighty name of Jesus Christ babo ngcwele siyabonga izwi lakho liphakeme izwi lakho lengcwele sisaphuma Nkosi ngabanye siyakhulekela Nkosi ukuba liboshwe ngegama lika Jesu enhlizweni zethu babo ngcwele lifana njengamadoda siqondisayo lisisoke ezinhlizweni zethu sisoke Nkosi ngokwamoya ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha babo ngcwele yenza amandla ukuba siletshise Nkosi noma kukhona amangazama Nkosi ukuzothatha imbewu sithi get out in the name of Jesus siyawayala manqa siyawayala sitawambe awambe imbewu yonke izowela emhlabathini ovundileyo ngegama lika Jesu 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 in the mighty name of Jesus Christ engathi umusa wenkosi yethu Jesu kanye nothando inhlanganyela kamoya ngcwele ngaba nathi silonde
izwi lakhe enhlizweni zethu ukuze singoni ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Jesus, siyabonga kakhulu bazalwane. Izwi likaNkulunkulu eselikhulunyiwe phakathi kwethu. Amen. Linamandla.